Abacimi mlilo bahlenge abantu abambalwa okukhona kubo ingane nabebevaleleke esakhiweni ebesisha enkabeni yedolobha iTheku namhlanje emini. Abacimi mlilo bachithe amahora bezama ukucima lo mlilo esakhiweni esisemgwaqeni uDr Pixley Kaseme obuwaziwa ngoWest. Abezimo ephuthumayo bebekhona begxilonga laba bahlenge kulesi sakhiwo kanti abathathu baphuthunyiswa esibhedlela ukuze bayolulamela khona. Imigwaqo eseduze nalesi sakhiwo ibivaliwe isikhathi esingamahora kanti ukuhamba kweimoto bekumenze enkabeni yedolobha. Imbangela yalo mlilo isaphenywa kanti abayibonele bathi lo mlilo uvile wasabalala kulesi sakhiwo ngokusheshsha. Umlilo uqale lapha kusinye isitolo bathi GT1. Yeah, bekunomtshini lapha yana ngathi generator kanjalo. Kwaqhuma lo mtshini waqala umlilo khona lapha. Yeah, thina nathi sisebenza khona. It was morning around 8:30. The time I was going out to take money for other customer because they buy stock from inside. So I went to take the money. The time I was going outside, I just see the small smoke from downstairs, the shop GT1. It was smoking that side, and but then that time I thought maybe just the smoke, like maybe someone was smoking. Hey, I didn't know when the fire is too much smoke, but I didn't know which coming from the fire.